Santwana umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhuntsubhuntu kenganje ngephuzu umatshitshi qomani bathi mfane impande semncane odanga bathi diabetes mdala ndica bamsukela bakithi ingane ihlazo cha ufunza abaphathi bezonxumana lo dwele bushezi bathi ntombi zimdatha ngentshebe sithi muhle webhuntsubhuntu umuhle wematshitshi qomani so mfowethu namhlanje ngifisa nje ukuqwashisa ezintweni ezimbalwa ngiyazi ziningi but ngikhethe nje lezi ezimbalwa ezibalekile yabona nje engifuna ukuqashisa kuzona kwintombazana onjani osayishela yabona so kunezinto uthola ukuthi umuntu uyazenza akanakile ukuthi lezo zinto izona ezodala ukuthi agcine engawinanga noma zigcina seziba nomthelelo emubi ehambeni kwesikhathi gcina sebemblocker noma gcina sebemziba noma gcina engasayitholi nje lento ayifisayo uyabona so ke zu11 lezinto ngiyazi ziningi kodwa ngithe angikhethe zu11 ukuze nje nawe uzothi mangabe wenza qinisekisa ukuthi wenza kahle ungavele wenze nje njengathi haya ufundisekile yabo so okokuqala ke ukukhuluma ngocansi yabo so abantu abaningi eyothi umuntu intombazane esayishela usekhuluma ngocansi akakalali naye usekhuluma nayo ngocansi useyazichaza yena kanjani uziveza nje njengesikwebhisi njengento evuthayo impela ivuthe nje yabo nje so ungabe ukhuluma nentombazane ngocansi uma usayishela ungakalali nayo yabo umuntu ukhuluma naye ngocansi mangabe sekunjani senizwanile amandla then uye senine freedom lapho uthani ngakhuluma because nawe soke sazi ukuthi umuntu okanjani nawe sokusomazi umuntu okanjani kodwa mangabe ningakazwana amandla uzosuke wenze njani unyuse amathemba kakhulu kulomuntu yabo ugcina umdayisela ingulube sesakeni kanti sekuyafika lapha anginjalo wena ushela u1 uzidlalele ungaphinde uvuke yabo noma into ezokwenzeka uzomnikeza isithombe engasiso uthola ukuthi hayi mawuzichaza wena uzichaza njengomuntu oweak yabo mhlawumbe yena ukubona njengomuntu oweak indlela ozichaza ngayo kanti awunjalo unamandla ngempela yabo so leyo nto igcinise kulimaza thothi akasafuni nje ukuthi iqhubeke phambili indaba isithomba sesithole kwena so ungabe ukhuluma ucansi nentombazane ungakhulumi nje ngocansi ekubeni ningakalenzi yabo khombisa ukuthi usukhulile hluka nangendlela owenza ngayo ungaveli wenze sokwengane nje khuluma ngocansi ujabulele nje ukuthi hayi sikhuluma ngocansi ekubeni lento ningakayenzi ungalingi iphutha elikhulu lelo mina nje angikwenzi lokho ngikwenzelani ngoba isidinga sikho fanele sizona amandla kuqala then singakhuluma ke emva kalokho ngoba nayo yobe yazi lento engikhuluma ngayo yabo yobe yazi kahle okokuqala ke lokho so okwesibili kufanele ukuqaphela ungabo fonela intombazane uvela ufone nje ungazi inhloso yakho ukuthi ufonela yabo so ukubone umjida nje osayingane ufika athola inamba athola inamba thothi uyafona ngalo futhi lolo suku akadlulisi nanesikhathi fone ngalo lolo suku thothi usefaka ama-minutes noma unama-minutes enqwaba nje uyayifonela nje ingane akazi nanokuthi uyifonelani akazi nokuthi ziphi isikhathi ekufanele efone ngaso uyafona nje uyakhuluma nje nanoma ingane inhloso yakhe yokufona akazi ukuthi ufonela so mangabe insizwe esihlakaniphile esikhulile ngomqondo awuvela ufone nanoma nini uyazi ke wena like akusenze njani mawuthola inamba uyodlulise usuku noma insuku ezimbili bese uyamthinta umuntu nakhona ungadlulisi phela isikhathi sibe siningi ngoba phela kufanele ukhombise lo muntu nawe uzimisele ngayo awazi ukudlulisa 3 days kuyale noma mhlawumbe udlulisa isonto yabo even noma isakukhumbula intombazana kodwa uyobona last week akho serious yabo so ungabovela ufone ungazi ukuthi ufonela kufanele ube nenhloso yabo angithi uyakhumbula la ekhaya ngithi mina ke mangabe ufonela intombazane nje uthola inamba namhlanje into esekufanele uyenze indaba once wadlulisa lezi insuku lezi mangabe usumfonela usewenza njani awufonela ukuthi uhlele naye usuku ufonela ukuthini ukuthi naye athole inamba yakho yabo ngoba phela wena usukuthatha inamba yakhe isikhathi esiningi ke yena usuke engenayo yakho so inhloso yakho yokuqala nje obusuku usumfonela ukuthi uthole inamba athole inamba yakho nakhona nje awuzukhuluma more than 5 minutes because ukumbuza nje impilo qapqap njengegaga bese uyamtshela yona namba engithola la kuyona le usokumtshela indirect kodwa uyazi wena but inhloso yakho nje mawumfonela so ukuthi athole inamba yakho then kuba ukuthi mangabe usuphinda usumfonela ngakusasa noma phambi kwakusasa
sungaqala ukuhlela usuku, but not ukuthi nje usuku usuyamfonela usuhlela nayo usuku ngobani isivinini siyabulala. So ke okunye ke lokho ekufanele uqaphele, ungavela ufone nje ungazi ufonela. Hlela into zakho, wazi njengoba mfonela lo muntu ingoba ngifuna kube kanje, khombisa ukuthi ayazi into oyenzayo, awuvele nje wenze nje gcina icala. Uthi okulandelayo ke ukukhuluma esikhathi eside kwi-call yabo noma ku-WhatsApp. So lo muntu mangabe usamshela musu ukhuluma naye isikhathi eside kwi-call yabona, ukhulume kuze kuphele 20 minutes 30 minutes kuphela i-hour nje yile ngayo ekhulunywa. Hlela naye usuku nibe ndawonye, mangabe senindawonye ke hawu freedom usunayo, because lo muntu nizobe seninaye face to face, nizobe senikhuluma ke hawu kuphela ama-hour nindawonye. Kodwa ungabe ukwenza lokho efonini ngoba isigcino uzogcina usuziveza konke oyikona, agcine naye intshisekelo ukuthi ekubone ingasekho, vele useyakwazi umuntu okanjani uphila yiphi impilo, and worse mawuthi uphila lempilo engamchazi hawu avela abonta hayi ngeke isidingo sokuthi ngihlangana nalona hayi uthi uyahlela nawe usuku ke emva kokuba usuzichaze 30 minutes noma i-hour lonke noma 2 hours efonini, angafuna kubampela indaba awukwazi ukuhlela into zakho. Ukuthi qapuqapu uhlele mangabe senindawonye ngila khona nobe senixoxa khona nakhona, mangabe senindawonye akufanele kube wena ungqevu, fanele wenze njani uphathe ingxoxo. Uyazi ingxoxo wena usiphatha kanjani ngokuthi kube wena ubuza imibuzo, nakhona phela ukuthi interview like your interview, ubuza umbuzo, tell me about yourself yabo, aphendule no. Nakhona ngathi lo mbuzo ungabe tell me about yourself kumuntu ngoba lo mbuzo njani uloaded, umbuzo omkhulu. So wena lokho ufuna ukwazi ngaye ngomndeni wakhe, nangempilo ayiphilayo, abangani bakhe, nangezinto azisandayo, umculo awulalelayo, fanele ungene mancezu kube mnandi ingxoxo yabo, wenza kahle kunjalo. So njengoba ngisho ukuthi ungakhuluma isikhathi eside kwi-call noma ku-WhatsApp, yithi qapuqapu. Okunye senokukhuluma nini senindawonye. So ukuzichaza yonke into njengoba sengishilo ukuthi ungazichazi yonke into, mnikeza i-mic ayibe ngakuyena, kube yena uchaza kakhulu. Kanjani? Ngokuthi kube wena uphathe ingxoxo yabo. So okulandelayo ke ukukhuluma inkulumo encengayo njalo, ngoba nakho ke uyamfuna otsholo ukuthi wena njalo makhuluma nawe ngiyacela bandla, hawu phela ngiyacela indaba ngoba uncengile. Mangabe uziveza kanjalo isikhathi esiningi noma amathuba amaningi ngeke izinto zizikhambele kahle. Indaba ukhombusa ikuncenga kakhulu, yabona amandla akho awuwaboni njengensizwa, uncenga nanoma kungafanele ukuthi uncenga yabona, ngoba ngihlezi ngitshela ukuthi umuntu mangabe egcwele ngawo uyakwenzela izinto zibe lula, kodwa mangabe engakufuni wena umlandela wena uzothwala inkinga. So musu ukukhuluma inkulumo encengayo ngaso sonke isikhathi, khombisa ukuthi unamasende ulengisile nawe. Mawukhuluma inkulumo enesiqi ezwakalayo, ngabe ukuthi njalo ngiyacela, hawu ngiyacela phela, njalo uyacela yabo, cela njalo uyacela uncenge too much yabo, akafuneki umuntu oncengayo njalo thena off ingane yabantu. Khombisa ukuthi nawe unamasende, ukhulume into ezwakalayo enesiqi yabo. So okunye ukulandelayo kufanele uqaphele. So thola igama nesibongo sakhe, leyo nto ke mhlambe ukungizwe ngisho yabo, iphutha abaningi abalenza uthi umuntu esahlangana nentombazane abuze igama kuphela angasitholi isibongo ukuthi wakabani. Kuyabe emva kwesikhathi izinto sekunaleyo build up enhle kubona, yabo sebeqala ukuzwana, sebeyabonana, uthola ukuthi ingane yakubo yabo, njengalento yakenzela enye insizwe engiyazi, bathe yathi ingane isimswa angiphela wayivakashele res injuti ingane. So ingane mayimneza ikhadi ifuna aswipe angene ngaphakathi, mayebona ikhadi awu isibongo esifanana nesakubo, ubonakala kanjalo. So now angifuni uzithola usuku kuleyo predicament le kanjalo. Ngobani? Fanele umuntu uma umbuza igama ubuze nesibongo, ugweme nje inkinga nje saseqaleni, ungaze udlale ngamandla akho kanti lo muntu wakini, yabona, ngoba uyokhala ezimathonsi noma ungagcina umkhonto usukwazi ekhaya, okuyinto engalungile neze.
So okunye ke kufanele ukuqaphele ungashayeli umuntu ongeke ube namandla ukuthi umbone, yabona. So ngiqonda ukuthini ngalokho? Let's say uhlala le kude nawe, uhlala le kude mhlambe kwenye province, mhlambe nje khona la event ebeyikhona nathola senihlangana, but you know very well lo muntu amathuba ukuthi nibonane mancane noma ngeke uzokwazi ukuthi uhlela into zakho nibonana. So why mosha isikhathi sakho nomuntu kanjalo? Because ngeke nize nibonana. Kuba ngcono uma ukuthi vele kunento ke mhlambe let's say uhlala eEastern Cape wena uhlala eKZN, noma uhlala eMpumalanga wena uhlala Cape Town, wherever la uhlala khona, but kuyenzeka mhlambe nifunda ndawonye, yabo. Kuba ngcono makanjalo because amathuba ukuthi nibonane akhona and maningi. So kuba yileso sikhathi ke sokuthi nje mangabe kubo nawe yekini mangabe kwamaholi, kodwa amathuba okubonana ahleze khona. Hayi ke lapho ke zihamba kuhamba kahle. Kodwa mawazi kahle ukuthi ayihlangane kule event nje, once off event ebikhona, sathola sengithatha inamba yakhe, kodwa wazi kahle ukuthi wena ngeke ube nayo imali ukuthi nikwazi ukuthi nibonana. Don't waste your time. Ungamoshi isikhathi sakho, ungamoshi i-airtime yakho, ungamoshi idatha lakho, ungakhohlisa ama-feelings akho. Noma uzothandana impela nomuntu le entabeni wazi kahle ukuthi angeke uzimbona. Hawu, come on, moshi isikhathi lapho. So okulandelayo ke fanele uqaphele. Ungancingi uthando ngokumthengela izinto. Yabona abantu abaningi benze njalo. Athi umuntu intombazane esayishela, sayithengela imbali, sayithengela amalantshi, usayithengela wara inqwaba yezinto, sayithengela ingubo, sayithengela nani. Usayishela. Kodwa manje usekwenza kahle uyayibribe lengane. Uyalithenga uthando lwayo. So uzofika athengele izinto. Ingane mangabe isithi hayi ngeke mina ngikufuni. Koba njani? Emva kokuba usumthengele zonke lezi zinto lezi. Abantu uyophatheka kabi, inhliziyo yakho iyophatheka kabuhlungu. Ubani vele wenza into engafanele uyenze, yabona. Lo muntu hayi ngoba edinga imali yakho noma ini, akazange azakutshela futhi lokho, yabo. So wena usuyamsukela, usumthengela izinto nje, uthenga uthando. Intombazane ehlakaniphile kuyabona, wenza isilima wena cathi nginyoni, yabo. Enye ngaze kuyuse even ukuyuza uthi hayi uzithenge lezi zinto. Uthenga kodwa nje lokufuna ngeke uzokuthola. So umuntu kufanele aqonde, kufanele abe umuntu wakho, ube kuleyo position ukwazi ukuthi umthengele izinto ezikanjalo. Ungavele nje uvolunteer nje, hayi ngiyagiya mina nginemali ngiyamthengela, hawu ngelithenga uthando lwakho. Ngobani? Thola uthi akuthanda omunye. Kodwa manje siyabona ukuthi awunemali, ungazi wenza nje. Athi aweke ngibambelele kancane ngithi ngimcuthe. Athi secuthekile khala amaphepha ingane yabantu. So ungayenze leyo nto. Ungabolithenga uthando entombazaneni. Umuntu kufanele akuthande kusuke ngaphakathi kuyena enhlizweni, yabo. So okunye ke kufanele uqaphele. Kwi-first date ungasheshi umbone njengentombi, akaziveze ubuyena kuqala, yabo. Ungathi ngoba manje nakho usuhlelile kuso naye ke kulo first date wena usuthi nje hayi ke lo muntu ufanele abe intombi yami noma kanjani nje ufanele ngilishaye ikani. No, mbheke phela as much as emuhle nomzimba omuhle, awulezi yazinqala amabele enkosi, kodwa mbheke indlela aziveza ngayo kuwena, indlela aziphatha ngayo, indlela nje akhuluma ngayo nabantu aba-around, indlela uziphatha kanjani. Lo muntu akwazi ukuphilisana naye, ama-manners unawo, uyakwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Le mpilo ayiphilayo ihambisana nani yakho, ungakwazi ukumbekezelela, yabo. Bheke lezo zinto wathi into ubuhle nje, ngoba kwanele ubuhle. Wena ubona ubuhle bangaphandle, kodwa indlela ayiyona ayigculisa, yabo. So ungasheshe nje uthi hayi ngoba nakho ke sesile lo muntu nje ufuna umshaya ikhanda. No, bhekisisa kuqala. Mawuthi uyabona hayi ngeke ayihambi kahle, iyabhimbi kwayo, khala amancane amaphepha, yabo. Ungaze umoshe isikhathi sakho. Abanye umuntu adide obuhle, athandane nomuntu, thola ukuthi hayi uyamhlupha lo muntu, uyamhlupha nje impilo ayiphilayo, indaba wenzisa okwempuphuthe. Lo muntu umkhombisile ukuthi hayi mina impilo engiyiphilayo kanje, hayi ngoba ebona ubuhle yena, mase phakathi eziyamxaka izinto. Wena nje zibheke nje ungakangeni ukuthi ku left noma right, yabo.
khombisa ukuthi uhlakaniphile uzumdala manje ungavele wenza izinto nje carelessly yabo. So okunye kufanele uqaphele ungafoni njalo ngoba awukakabi isoka lakhe yabona. So nakho ke inamba usuyitholile usuyamfonela njalo akusadluli ngisho usuku olodwa ungazange umfonele ngenxa nje ukuthi uyamshela. No, phela lo muntu ukhumbule awukakabi exclusive naye, awukakabi accountable. Angeke athi hayi naku kuphela usuku akazange angifonele ubungangifonele ngani. No, uyazi phela ukuze kwenzeke kanjalo fanele aqome qala yabo. So musu ukwenza sengathi usuyisoka lakhe ngoba kubalekile ukuthi lo muntu umnikeze ithuba naye akwazi ukuphefumula akakhohlwe nje uwena kancane noma akakathola ithuba nje lokucabanga ngawe yabo. Ngathi manje uyamshela uzomfonela every day Monday to Sunday ehambi kahle mangabenze njalo logcina ikhole yakho ingasenaso isiqi thothi uyafona nje ayaringa thothi free ayibuke nje ngamabomu indaba ufona njalo afuneka umuntu ofona njalo uyacika gcina nje ngesena intshisekelo yokukhuluma naye gcina ingasekho ngobani ufona njalo angifuni ube wena ubhekana naleyo nkinga. So okunyeke kufanele uqaphele ungaboshalazela intombazane ibheke emehlweni ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma naye kubalekile ke lo yabona nje kufanele uzijwayeze mangabe uyinsizwa ukuthi umuntu nje yabo ngaphandle ke mangabe emakhaya somdala umbheke emehlweni uyakwazi nayo lo kodwa nje masikwenye indawo umuntu nje kufanele umbheke emehlweni ngaphandle nakhona mawukuthi ke uqhamuke emakhaya and umuntu omdala uyamhlonipha then kodwa ke elinye ikhehla lake lathi hey musukubheka phansi ngikhuluma nawe yabo ngibheke emehlweni yabo. So umuntu mangabe esho kanjalo ke ayithona usuke umchobozela ngoba umhloniphe emdala kodwa manje mase esho kanjalo futhi yabo leyo nto ayihlali kahle yabo. So ke umuntu ngoba umbheke emehlweni especially intombazana ungabe ushalazela intombazana ungangitshethi ungasaba nje uqolozela intombazana yabo. Umbheke nje emehlweni mangabe ukhuluma naye shalaza yena ukuze ezobona ukuthi hayi le muntu unamandla ezokufika ukuthi umuntu unamandla because mangabe ubheke eceleni ukhuluma naye ethi manje uyabheka eceleni ushalaza ukhombisa ukona ukuthi hayi uyinsizwa ngensizwa yabo. So umqolozela emehlweni akufile yabona umuntu mangabe nibhekene emehlweni uba naleyo vibration ebakhona yabo. So nawe ke enza kanjalo umqondo ungabe ushalazela intombazana ifanele ibheke nje umuntu nje fanele uzijwayeze umuntu ukuthi umbheke. Ora nakhona uqaphele ngoba uqolozela abantu kuyakufaka enkingeni yabo. Let's say umuntu uhleli wena ubhizi uyambuka mhlambe umuntu wesilisa uyihlalele lapho uyambuka naye akubheke bese yashalaza ayibhekele eceleni nina aqhubeka uyambuka bese wabuyisa amehlo uyabuyisa ngase kube sekuyimpilo leyo ngoba ugcina sekubuze umfowethu wangibuka kumbuka sekufanele usuchazeke lapho yabo. So umuntu uma ngabe niwalokho amehlo let's say wesilisa niyabukana washalaza eceleni okay nawe usungayibhekela eceleni usuwinile lapho yabo. Usuyiwinile leyo fight yenu yokubukana njalo umuntu uma enibhekene mqolozela once wabheka eceleni usuwinile lapho yabo. Ungathi umuntu ubheka eceleni qhubeka uyambuka siyakubuka ngoba mangabe sebuya lapho ubuye sewumlilo nakhona akasazi mangabe leyo mpunga kuzokwazi ukuyimela ugcina uthwala inkinga yabo. So izinto ezikanjalo nje mfowethu abantu amaphutha amaningi amaphutha afana nalawo thola umuntu yawenza kanakile naye akazi yabo yawenza intombazana isimblocker indaba ufuna njalo ufuna ama minutes ufuna nje akhulume akaqedi nakhona yabo. Nje izinto mfowethu ziningi izinto ekufanele uziqaphele. That's why le channel ikhona, that's why mqeqeshe khona ukuze sizokwazi sibonisane ngezinto ezikanje izinto zakho zikhambele kahle uqonye nawe ujabule ngoba impilo iba mnandi mfowethu mangabe kunomuntu onjani ohlekisana naye. So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa mina nawe ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo sho mfowethu.